Uma ngisuke ngizokhuluma nje, ngiyangenza isiqiniseko ukuthi inkulumo yami inesoka, icwengekile futhi clean. Futhi inkulumo yami ayikhombisi inzondo. Ngiyakuthanda-ke kakhulu ukukhuluma ngenkolo. Isikhathi esiningi ngiye ngikhulume ngobuNazaretha. Ngiye ngikuvezeke ukuthi ngiyahambisana kakhulu nobuNazaretha. Futhi ngiye ngikhulume ngazo zonke inhlangothi zobuNazaretha, ngisho lobu mina engahambisani nabo noma engekho ohlangothini lwabo. Lapha-ke ngisuke ngibala enhlangothini ezikhona nje zobuNazaretha. Singabala mhlampe iNcoyincoyi, inkosi iNcoyincoyi, sibale mhlampe ubaba uMpanza, siqhubeka kanjalo size sibale noNyazi imbala. Noma-ke zonke lezi zinkolo zobuNazaretha ngingenankinga nazo, futhi engekho umholi wabo noma umholi wazo engimzondayo. Kodwa abekho abantu ababenginyanyise njengabantu abalandela uNyazi. Abantu abalandela uNyazi, laba bantu bayakwazi ukuthi into noma ngabe inhle kanjani noma ngabe iclean kanjani befike beyone beyingcolise. Laba bantu bayayifuna ngaso sonke isikhathi impi, ukuthi bazoyisusa kanjani impi. Mabeke bakubona ukuthi wena awulandeli uNyazi, bakuthatha ngokuthi wena shuthi uyalizonda uNyazi. Bese zonke inkulumo ezikhulumayo beyacinga ukuthi bengakushintsha kuphi kube ngazuthi wena umuntu ozonda uNyazi noma umuntu nje ozonda inkolo yasebuhleni. Bese bekropha leyo nto-ke bethathe leyo nto-ke bese-ke bekuthuka ngayo-ke benze ngisho amavidiyo bethi wena uyisitha soNyazi, uyalizonda uNyazi. Lento ngendlela enginyanyise ngayo sengizibe isikhathi eside. Ama-comment nje mina abantu abasuke bekhonza uNyazi ngiyawasusa. Umuntu makwenzekile ngimphendula kube kanye, emva kwalokho ngiyawasusa ama-comment akhe noma ngimblocke. Kodwa ngendlela osekwenza ngayo sekunginyanyisa, sekuze kwafika ezingeni lokuthi njengamanje angisakwazi ukubekezela. Ngoba abanye beze bethi ngithunyiwe, kusho ukuthi mina ngithunyiwe ukuthi ngimelane noNyazi. Kodwa mangase ngempela ngithi asingene kuma-video ami, ngithi khomba isici engake ngasikhuluma nje, engake ngasibeka uNyazini, ngeke beze besikhombe. Beze bethi thina asiyeke ukukhuluma ngoNyazi, asiphume uNyazini. Oqala ibona abatshela ukuthi abangabe besakhuluma ngoNyazi enkundleni zokuxhumana, sebezofuna ukuzoshayela thina umthetho manje. Kumele bazi ukuthi asiceli kubo ukukhuluma ngoNyazi. Asidingi imvume yabo. Siyokhuluma ngoNyazi ngendlela esithanda ngayo futhi. Asidingi nje ukuthi sizwe ngabo. Yibona okufanele bephume kithi.